Ugcine emngcwabile uyise wesilisa waseMgungundlovu uZakhele Cindi nobeshaya phansi konyawo ethi ngeke amngcwabe ngoba wehluleka kumenzela umazisi futhi wakamkhulisanga ngendlela. Emva kokuthi izindaba zeNewsroom Africa ekwethulela lezi ndaba zethu zibike ngalolu daba ngesonto eledlule. Ungenelele abangcwabi iSibiya Funerals yathi ke izothwala zonke izindleko zomngcwabo kanti zikhona nezinhlelo abazozenza zokuthi uCindi atholelwe umazisi. Emva kwezinyanga ezimbili, isidumbu sikayise seduve emakhazeni kahulumeni, uZakhele Cindi ugcine evumile ukumngcwaba uyise. Namhlanje ekseni ubonakale ehola isidumbu sikayise belibangise ehholo lomphakathi, nokuyilapho obekubanjelwe khona inkonzo yomngcwabo. Kodwa-ke umile ekutheni uyise wamhlukumeza. Ubaba usenza izinto ezibuhlungu kakhulu. Futhi akufuna uqamba amakwazi ngisho ukhulu. Siningi akufuna ukuthi. Kodwa okusevele sekanje akavele ahambe sixola. Uthi noma eseshonile kunzima ukuthi amxolele. Bebuye ezongcenga ngoba uzoxolela. Hayi lutho uxolele. Ngisho umuntu mina amagcalele naye mina axolele, ngitshela axolele ngoba indlela ekhule ngayo, khule kabuhlungu. Lo mngcwabo wenziwe ngokuhlanganyela phakathi kwenkampani yabangcwabi iSibiya Funerals ethe izomngcwaba mahhala kanye nekhansela okuyilona elinikele ngehholo. Ngibe sengimtshene ukuthi babuciki don't worry about ama-cost nendleko ezithile. Into nje mina engizoyenza I'll carry everything. Waqala ke wasmile and then he cooled down. Inkampani yabangcwabi yethembisa ukuthi izomsiza uCindi nangokuthi athole umazisi. Emva kaloko ngase usebuza indaba ye-ID. Don't worry, uHome Affairs ushilo phambi kwakhe ukuthi uzosisiza. So ke masiqeda umngcwabo nje manje ngolesithathu asambeke ngolesine sifika mina futhi engizokulanda sambe siyakhona sesiyocela ukuthi ke asenze. Bakhona nabangenelile ukumeluleka ngokomqondo. Bamba ngijabulile makuthi njoba sizuthi umuntu othanda ukulima abantu ba-agriculture ngiyakholwa abantu bokuqala esingafinyelela kubona basize basilekelele athole umsebenzi. uCindi ubonge bonke abamesekile ngokuthi afihle uyise. Ngiyabonga bonke abangesekile abakhona esibambisene kahle nawo umsebenzi usuqhubekile usuyaphepha futhi. Ubaba wakhe ufihlwe emathuneni asekhaya khona eCopsville eMgungundlovu.